Alikho lishona lingenazo ezalo emkeleke nazi ezihamba phambili namuhla. Undunankulu ukhathazekile ngokuphepha kwabaholi. Uzofihlwa ngomgqibelo umculi kaMaskandi kanti ukufika ulaxaze ibheyili. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ukhathazekile ngokuphepha kwabaholi bomphakathi ikakhulukazi njengoba kulindeleke ukuba kubanjwe ukhetho maduzane. Ubekhuluma ngesikhathi ehambele umndeni wakaSibusiso Ukhwela obeyikhansela kuWard 17 eClarota eThekwini. Ukhwela udutshulwe wabulawe esehhovisi lakhe esiza umphakathi ngeledlule. Amaqembu ezepolitiki azobhunga ngamaqhinga angasetshenziswa ukugcina abaholi bomphakathi bephephile ikakhulukazi njengoba kubhekwa okhethweni ngolwezi. Sifuna ukuthi kuphephe njengoba siya kulolu khetho komhla 4 November ngoba lezi sigameko senzeka ngesikhathi esibi la wonke umuntu engazi ukuthi kazi KwaZulu-Natal kuzokwenzakalani. Ingakho nje sihlela umhlangano uxoxa namaqembu ukuthi singenze njani ukubambisana ukuze kungabibikho into ezodala ukuthi kungabibikho ukuthula noma impilo zabantu zibe sengozini ngoba sithi lezi sikhathi sokukhetha abaholi akusona isikhathi sokubulala. Kodwa sifuna ukubambisana wonke kumuntu njengoba lapha kukhona nalaba aba-volunteer ukuletha ukuphepha endaweni. Ngoba sonke sithi sifuna ukuthi noma kuthiwa ulwazi oluncane kangakanani lunikezwe amaphoyisa ukuze sigcine sazile ngempela ukuthi kwenzakalani ngoba KwaZulu-Natal sifuna ukuthi kuphele lento yokubulalana. Namuhla undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ukhalise umndeni wekhansela la kuWard 17 eClarota elidutshulela bulawa ngeledlule ngesikhathi limatasa nomsebenzi wokusiza umphakathi ehhovisi lalo. Umndeni walo uthi ufuna izimpendulo yize ungeke usenza lutho. Siyafisa ukuyithola impendulo ngoba basathele umuntu obelithemba lethe emndenini kaKhwela. Noma singesezokwenza lutho esehambile ubhuti kodwa siyafuna ukwazi ukuthi bekwenze njani ubemenzeni ngoba bewumuntu ongasukeli umuntu futhi okukhuluma nakho konke bese utshelile umphakathi wawutshela umndeni wabika kaNC ukuthi ustep down ngeke salithatha ihlandla elilandelayo ngoNovember nje bezogcina. So siyafisa ukwazi ngempela ukuthi lo odinwe kangaka esezophuma kwenzekeni. Icala lokubulawa kukaKhwela liphenywa uphiko iPKTT. Sizoba nesiqinisekiso cha lolu daba njengohulumeni siyalilandelela futhi amaphoyisa ayaqhubeka nokulandelela noma ke kungabibikho asekutholile kodwa ayacubungula phela ukuthi ngabe yipi imbangela yalesi sigameko lesi. Asebenza kahle kamaphoyisa ikakhulukazi siyazi ukuthi iPKTT sayincoma njengoba nazo ukuthi khona nabanye abasanda kubulawa abeqhamuka ekuma-nominations weqembu elinye elikhona osekunabantu asebeboshiwe. Manje ke lokho sikushayela ihlombe ngoba siyabona ukuthi vele amaphoyisa ayaphenya kusinikeza ithemba nakulo lolu daba amaphoyisa angakwazi ukuthi aphenye. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umndeni omculi kaMaskandi uSicebe inkosi yamagcoka amadlamini kanye nowakwaLanga usuzilandile izitumbu zabo emakhazeni okwaForensic eRichards Bay. uDlamini udlule emhlabeni engozini yemoto eRichards Bay ngomgqibelo ebusuku. Kule ngozi lo mculi ushone kanye nozakwabo uSipho Gupta Mchunu belibangise komunye wemicimbi abebeyonandisa kuwona eRichards Bay. Lo mculi uzofihlwa ngomgqibelo emsinga emachunwini kwaKopi esigodini sakwaDungamanzi kanti ke uGupta Langa uzofihlwa ngolesihlanu. Silandiwe namuhla emakhazeni aseRichards Bay isidumbu sikamculi kaMaskandi uSicebe inkosi yamagcoka amadlamini nozakwabo uSipho Gupta Mchunu seziya ke eMsinga lapho bezofihlwa khona. Laba bashone engozini yomgwaqo uJohn Ross Highway beyonandisa ke emcimbini eRichards Bay ngempela sonto. Abebehamba nabo nguVuyani Dlamini olwela ke impilo yakhe esibhedlela kanti uQiniso Dlamini waba ngozi makhaza kule ngozi. Namuhla sibalandile la emoshwari eRichards Bay siphikelele eMsinga lapho siyakhona manje njengoba nazi ukuthi udlulile umfowethu uSicebe inkosi yamagcokama kanye noGupta wakwaLanga eMsinga. So ke njengamanje njengoba sila sesiyobalanda sesisuka nabo sesiya kuphi eMsinga lapho siyakhona. Yilokho besithi asikudlulise kakhulu phinde dlulise futhi nokukhala esizweni sonke sase-South Africa njengoba isililo sesingaka ukuthi lamadoda ashiye ngokukhulu ukuzuma. So uzothi South Africa duduzekani
ukuthi uyalala uvuke ekseni uyitshela ukuthi khona okuzobe kushintshile uthola ukuthi kusenjalo. uSicebi inkosi yamagcoka Dlamini uzofihlwa ngomgqibelo emachunini eMsinga kanti uSipho Gupta Mchunu yena uzofihlwa ngolesihlanu embangweni khona ke eMsinga. Inkonzo ke noma ukufihlwa kuka Gupta wakwalanga kuzofihlwa ngolesihlanu khona lapha eMsinga ebese kuthi ke inkosi yamagcokama izofihlwa ngeSabatha khona lapha eMsinga. Umndeni waMchunu uthi ubusalendele ukukhulu kuSipho Mchunu obashiya ngokuzuma kule ngozi. Umfana besemncane besathembele kuye lo mntwana. Kwikho konke nje wazokwa umuntu futhi ongenelela kuSicebi bejabulisa isizwe sonke lesi njengoba isizwe sisidumela namhlanje ngoba bebesijabulisa. Maye yayisikhala kakhulu impela yena ke ushile ke ngakho ukuzuma ke bebo babili. Sithi ke kodwa ke inkosi yaziyo asinawo thina amazwi amaningi. Ngemuva kokusabalela inkundleni zokuxhumana umphakathi uzibophezela ngokwawo ukwelula ke isandla ngamalungiselelo lomngcwabo lemndeni ibisikhipha ama-account asemthethweni lapho kumphakathi ongafaka khona iminikelo. Kulabo abafisa ukulekelela umndeni besicela ukuthi basebenzise lama-account kungabi bikho la umuntu azosebenzisa khona inamba ukutransfer inamba ziqondene nama-calls kuphela ngoba sibalekela ukuthi kuningi ongahle kwenzeke. Yilokho nje sicela ukucacisa ukuthi nifake lama-account le yase Standard Bank eka Gupta le yase Capitec eka eqondene nomndeni wakwaDlamini wenkosi yamagcokama. Mawufona uyafona hayi ukuthi kube khona imali ozoyitransfer usebenzisa inamba ngoba siyilinkanga ku Capitec inamba ama-account kuphela esiwasebenzisa. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Uyilaxazile ibhayili wokudabuka eNigeria osolwa ngokunukubeza umntwana wentombazane oneminyaka eyishakalolunye yasegama lakhe eSideni. uThomson Udu ubekwe amacala amabili elokunukubeza umntwana kanye nelokuba ke kuleli ngokungemthetho. Kanti ke wevele enkantolo kaManchester Bishopston ugogo umntwana engeke simdalule ukuvikela umntwana uthi akanemeneza ngendlela icala eliqhubeka ngayo. Okufika kulelo dabuka eNigeria osolwa ngokunyukubeza umntwana wentombazane oneminyaka eyisishagalolunye ubudala yasegama lakhe eSideni uyilaxazile ibhayili. Lona ubevele enkantolo kaManchester Bishopston ugogo womntwana uthi abeneme ngendlela icala eliqhubeka ngayo njengoba kathiwa kuzobhekwa amaphepha kamsolwa endlini yakhe ukubheka ukuthi ngabe ukuleli ngokusemthethweni yini. Uvelile umsolwa wabe selaxaza ibhayili sesoze sibuye ngomhla ka14 September. Njengomndeni nginako ukujabula kodwa hayi kakhulu. Ngoba ngomthetho umthetho angazi noma ngizothi mina noma kanjani engathi awuyidlali kakhulu indima yawo ngoba ufuna ukusicacisela ukuthi kahle kahle ithini into yama-document ikhona noma yikho. Uthi kubaphatha kabi ukuzwa ukuthi uma umsolwa ededela umntwana wabo uzothathwa yogcinwa wosonhlala kahle. Ngoba ithinto umntwana uma ethatha ibhayili ethola ibhayili uzothathwa ama-social worker nayo leyo nto angivumelani nayo. Akwazi ukuthi ingane yase South Africa izobalekiselwa umuntu ukuhamba. Angivumi. Uthi isimo somntwana sesiyingconywana. Umntwana noka kufane naseqaleni isimo ebekusona. Useyakwazi manje ukulala ubeqaleni ubengakwazi ukulala. Okhulumela iANC Women's League eTolomane Miyayiza abebephelezela umndeni uthi kuyabathokozisa ukuzwa ukuthi umsolwa uyilaxazile ibhayili. Sithanda ukuthi njengomphakathi wasegama lakhe into ebesize ngayo la besizokuthi simfuna lo muntu ahlale ngaphakathi until udaba lakhe liqale ukuxoxwa. Kodwa uma sifika la ngaphakathi sifika sithola uthi ibhayili akasaqhubeki nayo. Okusijabulisile kona ngoba bese khona inkulumo ezithi athi ama-social worker uma ngabe ethola ibhayili ebuyela ekhaya kuzodinga ukuthi umntwana angabi seduze ngoba kwakhelene ikhaya lomntwana kanye nala ehlala khona. Uthe bakufisayo njengomphakathi ukuthi umsolwa athole isigwebo esimfanele. Esikufisayo njengomphakathi ukuthi maliqala icala liqulwe futhi aphinde athole isijeziso esimfanele ngoba ukulaxaza kwakhe ibhayili kusho kona ukuthi kukhona into ayaziyo ngalolu daba.
ube segcizelele ukuthi akuvikelwe abantu besifazane nezingane. Sisasho izwe elilodwa sithi phansi nokuhlukunyezwa kwabantu abethu, phansi nokuthi abantu besifazane baxhaphazeke ngaso sonke isikhathi, phansi nokubukelwa kokukhala kwethu uma ngabe sikhala ngokuxhaphazeka kwabantu besifazane sibukelwe phansi kube ngazi ukuthi into engabalulekile, especially to our own male counterparts esihleli nawo. Icala libuyele enkantolo mhla ziyi-14 kwezokwethwasa. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisesayidi. Abe-South African Weather Service banxusa imiphakathi nabashayeli bezimoto ngokuthi baqhubeke nokuqapha isimo sezulu njengoba nakusasa lizoqhubeka linethe kwezinye izindawo. Le nhlangano isho lokhu ikhuluma-ke neziko lezindaba ngohlelo lokuxhumana kwesimanje. Le nhlangano ithi iqhwa kwezinye izindawo lihlazoba khona kuze kube ngcono ngosuku lwangolwesine. Today we are expecting 60% chance of rain over most part of the KwaZulu-Natal. And then with this rain, we also expecting snow conditions. Most of the areas which will be which are expecting snow include Harigwala district, some parts of Umgungundlovu, Uthukela district, and then those areas. That's where we also have a warning for the disruptive snow. So I think people need to take precautions while traveling along those areas. Umaluleka uthi umphakathi uzomela ukuqonda ukuthi ukushintshwa kwenkathi yonyaka kuza ngezindlela ezahlukene iminyaka yonke. Uthi ngakho kumele uzilungiselele ukubhekana nemvula enamandla okanye kulowo nyaka ihambisana neqhwa njengoba kwenzeka. If you look into that, that's more of a generalization that most of the days or most of the time between May, June, July, that's where we experience lower temperatures. However, that doesn't necessarily mean that we will not have a system which will bring very cold and even snowy conditions in August and September. So we can have one or two systems which will bring those conditions, which looks like the conditions of winter. And you will remember in last year, 2025, we also received a lot of snow, which roads were closed, and it was in September. So you can see that we expect very cold conditions, mainly in June, July, but now we experience snow in September. So it does happen. Iqhwa namakhaza kulezi izinsuku ezimbili ezedlule lihlaselele kakhulu iHarigwala nasothukela echaza ngalokhu uthi ungalingani ngokwezindawo njengoba ezinye zisuke zakheke zabaphezulu ezinye zibe phansi ngokomhlaba. Uthi lokhu kuba nomthelela wokuthi iqhwa lingafiki kwezinye indawo yize suke zikesifundazwe sisodwa. The system which brings snow and the system which brings cold temperatures, it's one thing. So the reason why you find that in KwaZulu-Natal, the areas which receive snow is because they are at the higher ground. So those at the higher ground, it's more colder than the areas at the lower ground. So if you look at areas in the Durban areas, we are mostly at lower level in terms of the heights. So hence we have snow over the mountainous areas, and then over the eThekwini and lower ground, we only experience very cold conditions. Ngotebogo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Ake sihlabena nali-ke vusihlangabeza futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela-ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Undunankulu ukhathazekile ngokuphepha kwabaholi. Uzofihlwa ngomgqibelo umculi kaMaskandi kanti ukufika ulaxaze ibheyili. Ungqongqoshe wezamaciko namasiko esifundazweni KwaZulu-Natal umuntu omuhle Khawula ushayile ihlombe abagqugquzeli bomcimbi iHilton Arts Festival ngokunika-ke abafundi kanjalo namaciko ukwazi kabanzi ngale festival. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uKhawula uveze ukuthi nabo bengumnyango kunamaciko abawalethile ukuzobukisa ngomsebenzi wabo wezandla kule festival. Balinganiselwa ngaphezulu kwezikulungwane ezithathu
Abantu abahambela iHilton Art Festival ebanjelwa iminyaka yonke kule ndawo yaseHilton ngaphansi kwamasipala uMngeni. Kanti inqwaba yamaciko enza umsebenzi wezandla athola ithuba lokubukisa ngomsebenzi wayo wezandla. Lana kwi-Hilton Arts Festival kwi-platform engaka ngizo-showcase umsebenzi engiwenzayo njengoba sazi ukuthi le festival iqhamuka nabantu baphesheya khona nabantu abako-arts and film so bazokwazi ukubona imisebenzi yami izokwazi ukuthi ngithola ama-client amasha ngigrowe ne-customer base yami. Indawo besihamba siyo-exhibit kodwa-ke namhlanje sibe nenhlanhla enkulu ukuthi sibe ingxenye ye-art fair kuthe mekuqalwa inkundla ye-art fair bese nathi sayingxenye yayo so njengomsamanje sikhili kukhulu okukhulu ngoba singamaciko asathuthukayo. Ungqongqoshe zamaciko namasiko esifundazweni KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula ukushayela ihlombo okwenziwa abagqugquzeli balomcimbi njoba bemema nesikole abafundi ukuze bakwazi ukubona ngezinto abasifundelayo ikakhulukazi ethinta amaciko kakhulu uhlanganise amaciko ikakhulukazi enza imisebenzi yezandla adwebayo uhlanganise amaciko asema-theatre kodwa sikujabulela kakhulu ukuthi bahlukanise izigaba namhlanje usuku lokuqala lapho kunabafundi khona abaqhamuka ezikoleni ezihlukahlukene KwaZulu-Natal ababalelwa cishe 3,000 lapho bezokhonjiswa khona ukuthi kuyini liqhaza ukuthi sibambisane nabo kube khona esikwenzayo ngokuthi singabambisani njengomlomo kuphela kodwa futhi kunamaciko asafufusa amanye asevelele kodwa esiwanike ithuba lokuthi nawo azokhombisa imisebenzi ayenzayo. Umgqugquzeli wale festival uthi inhloso enkulu ukuthi bakuthuthukisa abantu bakulesifundazwe bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni baphinde bagqugquzele nomphakathi ukuba uthenge imikhiqizo yakulesifundazwe. Over 25,000 people, sometimes 30,000 people to this event every year. And this art fair is the new part of the Hilton Arts Festival. Our aim is to try and encourage people to buy local art. We're trying to encourage people to support local art. Imeya uMasipala uMngeni, uChris Papasi, ube ingxenye lomcimbi kanjalo nemeya yaseRichmond, bobabili bakushayela ihlombe ukusingathwa kwale festival kule ndawo. Siqale ngo-2021 ukuxhasa le festival les I think ngolonyaka sixhasa ku-75,000 wamarandi ngoba siyazi ukuthi abantu abafika lana kuningi abakwenzayo abantu bayafika lana bazokhulisa umnotho wethu bese amaciko futhi nabo futhi banethuba ukukhombisa noma ukuveza lento bayenza so excited to see umsebenzi omkhulu kakhulu wobuciko umsebenzi wezandla esubona la ngaphakathi. You know, one thing I've learned ukuthi labantwana abaseyikoleni abafunda artwork labantwana abaseyikoleni abafunda idrama you can really see what into engijabulisa kakhulu ukuthi kunabantwana namhlanje bazobona ukuthi lento esifundelayo ingasiholela kuphi. Le festival idonse izinsuku ezithathu njengoba iqale ngoLwesihlanu yaze yayophothulwa ngeSonto. Izindaba ezenziwa KZN TV bekuThabani Maphumulo eHilton. Umasipala abaqulusi uveze ukuba kubalekile ukuba abesifazane bebungazwe ngenxa yegalelo elabanjwa ngabesifazane eminyakeni engama-70 edlule. Besho kanjena ke ngesikhathi behlanganise abantu besifazane ngaphansi kohlelo iDuke on Imbokodo obekuwumcimbi ke obuhlelwe ukubungaza abesifazane nokuphinda ke futhi befundise ngezinto ezithinta abesifazane okuhlanganisa umama nekhaya nesiko kanye nenkolo. Imeneja kamasipala amaqulusi uSibonga Dlamini uthi bazokwakhana njengabantu besifazane bephinde bexoxe ngezingqinamba ababhekana nazo. Namhlanje njengabantu besifazane sizo-celebrate inyanga yethu yabantu besifazane but thina sifisi ukuyicelebrate ngokuthi simashe noma senzeni ngoba laba abango-1956 bakwenza lokho. Njengamanje sithi thina ama-challenge ethu ango-2026 awafani nama-challenges ango-1956. Ngakho-ke ngizogqugqumezela abantu besifazane ukuthi thina njengembokode siyakwazi ukumultitaska, siyakwazi ukwenza okunye sibe senza okunye. Ngakho-ke asiyekeni ukuthi ngaso sonke isikhathi siyisole, siyeke ngaso sonke isikhathi ukuthi thina siyibukele phansi. Isikhathi sethu lesi, iy'ngane zethu lezi ezisencane ezingena ekubeni abantu besifazane. Umuntu nomuntu akayiphathele yena impilo yakhe. Impilo yakhe iphethwe uye. Akangazoneli impilo yakhe ngoba ebuka ukuthi ufundile kodwa akasebenzi.
Uqhube ngokuthi abesifazane kufanele kube bezithibe ezintweni ezingalungile ikakhulukazi ukuthola abantwana besebancane. Ukuba sexual active akukwenza ukuthi ube intombazane eqotho. Ukuba sexual active akukwenza ukuthi amaphupho akho afezeke. Kodwa sicela ukuthi baqhubeke nokuyiphatha noma ngabe banamapha ama-challenges. Ama-challenges abangisho ango-1956 nama-challenges ango-2026 awafani. Kodwa yini nina enizalwe ngalesi sikhathi enizoyi-adjusta nilungele ama-challenges enu angalesi sikhathi. Abayeke ukuthola abantwana bebesebancane ngoba uma usemncane kunezinto fawuzenze ezempilo. Kunezinto okufanele ukuthi ukhule as umuntu wesifazane. But awusakwazi ngoba usunomntwana. Sizokhuza lokho ukuthi abayiphathe kahle. Uma kwenzeka bewela kulesi sono kodwa zikhona izinto ezokuvikela ukuthi bangabi nabantwana isikhathi singakafiki. Ube segqugquzela kuba besilisa benakekela besifazane ukuze kunciphe udlame lwasekhaya. Ukuhlukunyezwa kwethu njengabantu besifazane sihlukunyezwa ngabantu besilisa. Msakaze ngifisa ukuzothi mina aqali la ukuhlukumeza komuntu wesilisa kuyinto eyamqala esemncane. Abantu besilisa babuka kabene enga. Asazi ukuthi ekukhuleni kwabo kwenzakaleni. Ngakho ke ngizobacela ngizoguqa kubona njengabantu besilisa ukuthi uma uNkulunkulu ayithatha ubambo kubona wayesho ukuthi umuntu wesifazane uyibo. Awukwazi ukubulala into ewuwe, awukwazi ukuyibulala wena, awukwazi ukuzidestroya wena. Uma abantu besifazane bengekho kusho ukuthi bona bekho ngoba uthi uNkulunkulu akukuhle indoda ihlale yodwa uzoyenzela umsizi onjengayo. Ngakho ke bababulalelana abasizi babo. Sinobuyiki bethu njengabantu besifazane kodwa uNkulunkulu wabeka bona njengeinhloko zamakhaya. Ngakho ke sicela ukuthi baseseke, sicela ukuthi basihloniphe nathi sizoyibuyisela inhlonipho kubona. Kubikuthobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV eFryhead. Umndeni wakamkhumbuzo namalunga angu-11 kwaMsane kuWard 5 eMtubatuba uthi ubhekene nesimo esinzima njengoba uphahla lwendlu yabo lubhodlokile okwenza imvula ingene ngaphakathi. Bathe sebesabela ukuphepha kwabo njengoba izindonga sezimanzi futhi lendlu-ke ingawa noma yinini. Lo mndeni uziphilisa ngempesheni kagogo nomkhulu kodwa ke le mali igcina isetshenziswa ezindlekweni zokwelashwa ngenxa yokugula komkhulu okwenza kube nzima ukulungisa umuzi. Yiloke lolu sizo olubhekene nomndeni wakamkhumbuzi kwaMsane eMtubatuba lapho indlu abahlala kuyo isele ingenalo phahla umalini amanzi angena ngqo endlini okwenza ke amalunga lomndeni ephoqeleke ukuba ke ame ngezinyawo zama ukuvikela impahla yawo. Lezi ithombe ke ziveza isimo umndeni wakamkhumbuzi ophila ngaphansi kwaso. Uphahla libhidlikile, amanzi ayangena. Lo mndeni unamalunga ayi-11. Uthi ke njalo uma kunizivula amangezinyawo basabeleka nempilo yabo njengoba lezi indonga sezimanzi ngenxa kwekungena njalo kwamanzi sezizezi nomswakamo. Asinalutho nje. Udala kamuntu yaqala yenzeka ukuningi namakhabethe eingane kwafa nje konke akusekho lutho nje ukukhona njena ngesima ngasesidloko loklisinetha khona lapha endlini ngoba isululina nje asikaze silale. Sekunetha ngisho embhedeni besikhosela eceleni kwakhwantuka konke phezulu uthayela kawukho amaplanga nasethe hohlo ade ngiwasha nje manje akusekhona manje ukuwasha ngikhipha okunye ngiwashe kumanzi kuthente endlini. Namhlanje sibazi ubuthongo zokwasa nje sihlezi sibhekile singazi ufanele senze njani. Uphelile Mkhumbuzi wakulomndeni uthi njoba bebhekene la lesi simo bazamile ukuthola usizo ezindabeni ezahlukene kuhlanganisa nekhansela lendawo kodwa kuze kube manje ke abakaphumeleli ukulithola lelo sizo. Ngafonela ikhansela ngalichazela wathi indaba baka disaster so ngambuza uthi mina enake into yanini leyo wathi naye iyakazi ngathi ngamcela ukuthi ngicela zobuka ke ukuze nje mhlawumbe khona ngasincedisa ezikhansela yabo. Hayi wagcine ngafikanga nje kwaphela kanjalo sasaka ubhuti uthabana impelo yabo. Saya kuye safike saxoxa naye masixoxa naye washo ukuthi naye akanawo amandla atheni yabo kodwa kukhona ngasisiza ngakho. Lo mndeni ucela noma ngoba ubani onamandla ukulekelela kuba ke angenelele ukuze bakwazi ukubhekana lesi simo nokulungisa ikhaya labo. Ngiyacela ke bantu abamningisize ningikhandeleleli wokala leli enginalo nokwasesuna kukho bantu abami nokwasebsinja nginakho ngeke usho ukuthi uholiwe nje ngilambila nginalutho
mani ngathi nabosini ngangixhasa nkosami ngixhase nangalo hlakahle ngihlala kulo ningiphe nokwethunjini bantu abami. Ngemumva kokubona ke isimo lomndeni ophila ngaphansi kwaso, umsunguli weThabani Mbele Foundation usethembise ukusungela phezulu acelele lo mndeni usizo ukuze uthola kweseka okudingayo, ungaba ke usomabhizinisi nanoma ngabe ubani ke onamandla ukuthi kuyafaka isandla kusizakale lo mndeni. Bengicela mina kusomabhizinisi nakuyiphathimandla engakhona ukungenelela ekuthenini umndeni waMkhumbuzo uthola usizo ukuze nawo bekwazi ukuthi bebe nendawo engconywana yokukhosela, because isimo esikanje kungenzeka noma yini njengoba nje sibona isimo seyimvula, njengoba sibona imoya ukhona, sibonile ke indlu yabo ukuthi destroy kakhulu imvula, even amaplanga asephukile. Estabeni ze1 KZN TV nginguSamukeliso Nqolunga ngisemdubaduba. Ake siphinde futhi sihlabene nali elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zamaphambili namhlanje. Undunankulu ukhathazekile ngokuphepha kwabaholi. Uzofihla ngomgqibelo umculi kaMaskandi kanti ukufika ulaxaze ibheyili. Ake singene sijuleke engosini ezomnotho. Irandi lakuleli li-R16 23 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-R21.91 uma liqhathaniswa nopondo laseBrithani liphinde libe u-R18.73 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$4,361.09 i-ounce, utholo ngahluziwe ube u-$87.72 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Isigungu esiphezulu senhlangano esingethe ibhola lezinyawo kuleli iSAFA igcine kwamukelo bekufunwa ngomqeqeshi onamava nosezakhele igama uPeter Jingles Mosimane ozothatha izintambo zokuqeqesha bafana. Ngempela sonto edlule iSAFA imemezele ukuthi isigungu sayo esiphezulu NEC sesiphakamise ukuba isikhala sika Bruce sivalwe ngoMosimane. Kusukela ke lesigungu seSAFA siphakamisele umqeqeshi kuqhamuke izinkulumo ezimayelana nezivumelwano ezinye zazo ezithinta umholo. Kuqale kwavela ukuthi iSAFA ifuna ukumholela ke u5 million ngonyaka uMosimane nokuyisamba esihluke kakhulu ke kuno 1.4 million ngenyanga okuthiwa ke besitholwa nguBruce obengezelwa ngo70,000 umqasho. EzikaMosimane ke zikuchithile lo 5 million ngesikhathi eshiya kwiSundowns ngonyaka u2010 noma ke u2020. uMosimane wayeyiphini lika Carlos Alberto Pereira waseBrazil kwibafana endebeni yomhlaba ka2010 kuthiwa ke wayekade ehola u1.5 million ngenyanga. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ke indlela zemhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile